Welcome to i-channel yithi uyazigama ngoxolani Enoki ngwakankosi abantu abanike bangazi ngopastor weningi sibuyile futhi yona ke ingosi la sikulethela khona abalaphi bendabuko abantu abasenza amakhambi esintu ukucoshela ulwazi sikulethele lona ngoba sinenkolelo ukuthi ngenxa yolwazi ongalithola ukwazi ukuthi whatever problems onayo edinga isintu edinga amakhambi esintu ukwazi ukuthi ulekeleleke kuyona ngoba uma kunolwazi na kanjani ukwazi ukusizakala. Namhlanje nasikhona la esivakashele ke udokotela uDr Manyelo uyena ke sivakashele la ukubheka into ezingathi zikusize sisepitoli la sikhona khona emaraba study esigodlweni ekhaya lomuthi la esebenzela khona asikubingelela dokotela. Namhlanje ngifuna silekelele la umbukeli ngendlela osebenza ngayo masikhuluma ngoDr Manyelo sikhuluma ngobani? Short sikhuluma ngenyanga yesintu. Unyanga yesintu. Uqale nini udokotela usebenza ngokulapha? Qale 2007 November 25. Okay. Yes. Ayimpela sesisikhathi usebenza. Ubone ngani ukuthi unobizo une calling yokusebenza amakhambi esintu kuphupha ubone kanjani? Hey, izinto zami zahlangana sonke ahamba ngaya ebantwini ababonayo bangitshela ngalonto manje ngisathembi lot ufikela ubona ukuthi hayi bafikile manje. So uhambile wayothwasa? Yebo, ngihambile ngayothwasa. Uthwasa isikhathi kangakanani dokotela? Thwasa almost 3 years. Yes. Yeah. Ngiyabona ke then egcineni wabuya wasebenza wabe sephinde futhi wavula nelona nekhemisi ngiyabona ukuthi unekhemisi wona nekhemisi yini eqhubuzele ukuthi uphinde ube nekhemisi ngoba abantu abanye bavele badani noma mina ngisenza ngamakhambi esintu udokotela wesintu ngizosebenza nje kulapha kuphela wena uphinde unikeze nabalaphi bendabuko abanye imithi futhi bayilanda kuwe imithi yini enza ukuthi ucabange ukwenza ikhemisi? Kahle mina ngizalelwe business. Before new trust hamba ama spaza shop like that. I-business when I put. Oh yeah, lento business. Manje tshela mina ke dokotela, ikuphi ongathi nabo mina umuntu mekafika anale problem le ngiyashaya. Ngibale nje mhlawumbe ama problems okwazi ukwasolve adinga umuthi awu5 nje. Hey maningi. Counting only 5 ukoma ngithi okay yabo manje 1 no 2 no 3 no 4 hayi ngikushaya impela. Abomama abafuna abantwana siza abantwana babahlupheka into ngaphezulu bathi ibala yes and then lesifula sifula thola ukuthi umuntu inyawo lakhe livuvukile ilonda angazi ngizathi ini bathi stupo. Yeah, stupo. Yeah. Isilonda singapholi. Yeah, lapha yes. Yeah. Uyezwa ke mbukeli ukuthi udokotela uDr Manyelo uthi kuningi akwazi ukwenza kodwa nje sithema sibuza ukuthi umntwana ume nebala. Ama ushuthi ufuna ukuthola abantwana. Uma ushuthi unesilonda singapholi konke lokuyakushaya. So dokotela abantu uma befuna ibusiness ke mhlawumbe bafuna ukukhulisa ibusiness uyakwazi ukubasiza? Yeah, ngiyakwazi ukubasiza. So yiphi indlela oyisebenzisayo angithi kunokuthwala yakwazi ukuthwala ukuthi bathi hayi uyathwala uthwalela ibusiness? No. Sorry. Lokho angoyenzi awuthwalisi. Ngiyonikela imithi yenhlanhla. Imithi yenhlanhla. Oh so le mithi yenhlanhla umuntu uma usumnikile umuthi wenhlanhla dokotela uyamnika ukuthi ayogubhe la sebenzela khona usebenza ngayo uyasigeza yena uyasihlanza uyangokuthi business yakhe business enjani ma thayize estrade uyafostela futhi ageze axolise and then money shop ifana nje nale siyafika sayisebenza sisebenzele indawo lezi sisebenza le ndawo and then bese sibanika imithi yokupolisha police korobha ukuthi abantu mabafike ku business babe relieved. So manje dokotela mhlawumbe
uma ngathiwa umuntu interested uyawufuna umuthi wokuthi naye asigeze uma sebenza estradini noma ufuna ukuthi uzosenze businessini uyasuka uye la sebenzela khona noma yena funeze la athola umuthi yena funeka eze la athola imithi. Manje uniyakwazi ukuthi okay sinokuthola ukuthi abanye abantu uthola vele mhlawumbe unamabhadi yena nje so before unika lo muthi lo niyenze njani niyamhlola kuqala ukuthi yena u-right bese nimnikeza imithi noma nimhloma imithi siyakhona uba-check niyahlola consultation yes first yebo siyaba-check-a manebhadi samtshela bese sayilungisa mhlawumbe nje ukugabisela umbukeli ekhaya uthi gabi ngamakhambi ngemali ungakwazi ukuthi mhlawumbe umuntu othi mina ngine small business ngiyafuna ukuza kuDokotela Manyelo azongikhulisela ibhizinisi lami azongisiza angilungisele angisebenzela khona anginezinto ucharge kanjani ama price mhlawumbe uqala ngalini ngoba siyazi ukuthi ukulungisa ibhizinisi most abantu ba overcharge noma babiza kakhulu kuyabiza vele ukwenza ibhizinisi so wena ama price akho hamba kanjani no ama price wami anormal no akicharge kakhulu okay no zwile ke mbukela uthi uDokotela monguthi kuyenzeka unebhizinisi and akunandaba ukuthi usebenzele estradini uma usebenzele estradini uthi izikhona into zokuthi wena ugeze ebese uyagcobisa abantu bakuthande beze kuwe ukahle ukuthi asikho isithwalo kodwa uvula inhlanhla uthi futhi mangukuthi ibhizinisi lakho linama premises bayakwazi ukuthi bezosebenza le ndawo leyo bafaka ikhonkwane ukuthi abantu beze and bese bakunika nesinezothi ukwazi ukukorokorobha uthi abantu befika nje bathakasela ibhizinisi lakho Dokotela inombolo zakho abantu abakuthinta kuzona osho mhlawumbe bafuna ukuthi beze kuwe nani ndawo mhlawumbe usebenzela kuyo umuntu usebenzela kuphi exactly usebenzela nasekhaya or usebenzela la sikubona khona nje namuhla ngisebenzela ekhaya la eDrobheni ekhaya kuphi Polokwane uyasebenzela nasepulukwane uphinde usebenzele ngama weekend ngama weekend usebenzela ePolokwane then during the week usebenzela la khaya so inombolo abakuthinta kuzona Dokotela namanombolo abayi3 and then abaningi sebana ama business card ngiyabanikela hayi ungazisho nje inombolo wenze ukuthi ungenayo business card yakwazi ukuthi okay 079 535 1069 ibuyise yeah 079 535 1069 yokuthatha yes 2 076 9625 704 Uzuleke uDokotela uDr Manyelo ula ePitoli usemaraba study usekhala umuthi uyakwazi ukuthi uze kuye zokusiza uyawenza iconsultation uhlola ngamali Dokotela ngihlola nge200 200 ukuhlola uyazike kanjani so into evizayo la ukuthi usebenzela la during the week and then ngama weekend usepulukwane uma usepulukwane don't worry uzokwazi uDokotela ukuthi ufike ekhaya lakhe azokusiza uma ushuthi usePitoli or around Johannesburg uyakwazi usuke eJohannesburg uze kuphi ePretoria emaraba study la usenza khona kungenzeka umele lapho indabuko ungakwazi ukuthi ubuye futhi uzostocka imithi nje la sekhala umuthi ngempela zikhona izinto ongakwazi ukuthi ufike uzostocka imithi muyidinga siyabonga kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe kuyona ichannel ukulandela ama video nokubuza imibuzo thina sokwenza sho ukuthi leyo mbuzo leyo siza koDokotela bakunikeze impendulo siyabonga.